Alright, ngiyabingelela lami igama ngosiphiwe Mfokantombela bengicela ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi wenze kulungicofoza usubscribe button ukuze indaba uzoyithola ishisa sonke isikhathi. Wenza kwethu uhlelo isigaxa lapho khona ke abantu abasuke bezoveza khona ngabe inkinga abhekana nayo noma mhlambe isigaxa nje sendaba enkulu kakhulu angakwazi useyitshele ngisho muntu emhlabeni ngisho umuntu asondelene naye even ngisho ke umuntu ahlekisana naye ngisho abakubo ngoba abantu bayalanda ayihlali ke indaba ke kwabanye abantu banezifuba ke ezidedelayo kodwa ke njengamanje ke nomama ke ngikwazile ukuthi wangibhalela njengoba ke naye esho ukuthi ke cha naye unayo inkinga yakhe kodwa ke abanye baye besho ukuthi ke hey uma usukhiphile uvele ke uzizwe uhila kuvele ke uzizwe lento lena yehla ke emahlombe ake siza umama ukuthi ke yena isiphi isigaxa lesi ke asibizele sona njengalapha ke namhlanje sina mama wami sikubengele yebo sawubona njani siyaphila mama wami siyaphila mama siphi isigaxa inkosi nawe osiphathele yona namhlanje mina isigaxa sami ngalala nomngane indoda yami shuthi nje mina ngiyintombazane nje ehlalele emqashweni nomyeni wayo usekhiphile inkomo endili so nje ngelinye ilanga ngezwe nje amantombazane exoxa ukuthi uma ngabulala nendoda enelunch bar hayi cha awusuke kuyona nami ke ngaze ngazibonela ke ngalolu suku kwafika indoda yomngane umyeni kwafika umngane wendoda yami endlini bexoxa nje isho ukuthi naye ine-lunch bar so nje ngafisa nami ukuzwa lento ngelinye ilanga ukuthi kanti le lunch bar injani ithe nje ngelinye ilanga indoda yami ingekho emsebenzini isebenza ebusuku yafika ithe mangabe ifika seqala ukufalala kusho ayizobheka umnyeni wami ithe mayifika ngifica ngiqeda ukugeza ngiyazigcobela yafika yavula umnyango yangabe isangqonqoza besanyangena nje endlini ithe mayingena besenajuluka ngisho ikhanda ngifica nami ngizigincela ithawula ngigqokile ngibhizi ngiyagcoba hawu yabisisha inhliziyo nangimini ukuthi hawu vele useyilethile ke vele kade ngangimfuna afuna ukuzwa lunch break unayo ngaqhubeka ngazigcobela awangena endlini wabesenahlala la eduze kombhede la ngangigcoba khona uyaxoxa nje ubhizi ubheke mina uyaxoxa nje kanti nami inhliziyo nje vele kuyena nje ngifuna ukuzwa lento nami ngiyasho nje ukuthi ekaba umcimbi yokuqala nini ubhizi uyaxoxa la uyakhuluma hhayi lokho engithinta-ke lokho engithinta ngimbuza ukuthi uzokwenzani athi hayi uzobheka umnyeni wami ngimtsho ukuthi hawu kanti awazi ukuthi umnyeni wami usebenza ebusuku namhlanje uzobuya ekuseni athi hayi bengazi ubuka wena wayenalo ulwazi lokuthi ungena ebusuku noma ungena wayazi nje ukuthi ungene ebusuku ngoba umnyeni wami wayemfonile phambi kwami wamtshela so ngimbuza ukuthi yini engamenzela yona ufunani hayi athi akadingi lutho hayi aqhubeka ahlala hayi nami ngisane ngihlale phansi nje besane sixoxa silokho esisondelana hayi lokho ngithinta ngiyambona ukuthi hayi uyajuluka umuntu uyaqhubeka hayi nami ngiyajuluka impela ke manje ngiyayifuna ngempela lento ngifuna ukuzwa kahle hayi sithintana hayi sothi sisuka siphosana embhedeni ubusuku bonke nje lokho engithinta engibambe ngishonisa le nje engibambe ngishonisa le kwaze wahamba ebusuku ngabo 12 hayi cha manje ngiyafisa ukuthi umnyeni wami le ndaba le angayazi ngoba uma ke wayazi umshado wami uzophela kanti nasekhaya besekhiphile manje ngiyafisa nje ukuthola usizo ukuthi yini engingayenza ukuze ngiphume kunenkinga ngoba noma esefika nje endlini ethi uzobheka umnyeni wami sekuba nayo nje leyo nto leyo ukuthi engathi nje ngiphinde futhi manje angisayifuni lento ngoba manje ngikhubaza umnyeni wami ngalento engiyenzayo ngiyacela nje usizo kakhulu ukuthi sizakala ukuthi manje unjani uma umqhathanisa izibalo yithi hayi cha yena akafani shem uhlukile bandla ayishaya shemto yakhe uyayenza nje uyayenza impela nje manje uma uqhutshekwa nje khona kodwa umntshontsho wenzakalayo noma liyayiqhubekela nje manje lokhu nantshontshana ngalo kade siyantshontshana kodwa manje angisayifuni lento manje ngiyazibona ukuthi ngenza into errong kodwa once wafika endlini nawo bese nafike ngasashongo futhi wenza sho ukuthi ufika umnyeni wami waphuma obviously lapho kuzokwenzeka nje something so nje angisayifuni lento kodwa nje ngisaqhubeka nayo so nje ngiyacela usizo ngempela ukuthi ngiphume kuyona manje ke ilonto nje ifundiseni kahle lento esiyenzakele ingifundise nje ingeke ingifundise izinto eziningi
ukuganga nje hhayi ukukhohlakala hhayi enakho hhayi ngifundisa iy'nto ey'ningi shame kodwa manje hhayi ngiyabona ukuthi umshado wami uzophela nje nyanyanya uzophela. Ngiyacela nje usize impela nje. Manje-ke le nto ayisona nisifundo sokuthi ungaqali mhlampe noma awuqala ulinde mhlampe ukuze ukhethe umuntu mhlampe ozobambana naye yabo into ey'njalo noma ozoshada naye noma mhlampe osewenze njani. Isiphi nje isifundo le nto le ngoba mhlampe uyothesta okunye noma kumele uqale utheste konke uyabo. Utheste ongasokile, utheste osokile, utheste onakhunjile yabo one-lunch bar. Bese-ke uyakwazi ukuthi hhayi usungakhetha-ke njengamanje-ke umuntu oqondile. Hhayi cha ngeke hhayi i-wrong le nto engiyenzayo hhayi ayinaso isifundo i-wrong nje. I-wrong nje i-wrong impela ngoba izongidlizela umshado wami i-wrong. So Kodwa wena ikuphi-ke nje okushoyo ukuthi kwakumele kwenzeke yabo cause akekho umuntu vele okubukayo njengamanje ukuthi hhayi kwakumele mhlawumbe ube yilento engiyishoyo. ngibe Mhlampe-ke kwakumele mhlawumbe wenze lento engiyishoyo ukuthi uqale uzwe eminye imishini yabo mhlawumbe umshini ongasokile osokile bese one-lunch bar then-ke bese uyayikhethela-ke kule mishini le ukuthi-ke which one is which one mhlawumbe ama-shuddering yabo. hhayi ngeke hhayi kumele nje ngingaqali ngakuqala nje ngangiphethe ukuganga nje nokuzwa amantombazane lokhu ekukhuluma ngo-lunch bar nami ngakuthatheka ngoba ngithi ngifuna ukuzwa o-lunch bar kanti ngiyazikhohlwa ukuthi ngiganile. So nje ngiyafisa ukuphuma kuyona cause mina noma ungiphethe kahle nje ngiyafisa nje ukuphuma kuyona impela. Siyabonga kakhulu. Alright, mukele njengoba kumuzwa umama-ke echaza naye ukuthi-ke hayi cha impela akasayifuni impela le lunch bar. Usewayizwa wayithesta kodwa-ke manje akasayidingi. Nawe ungakwazi ukuthi usibhalele bese siyakwazi ukuthi nawe-ke sikusherele umphakathi ukuze ukwazi ukuthi-ke nawe ubikele ukuthi izinto ezenzakalayo izinto ey'kanjena njengomuzwa nje umama echaza. Cela ukuthi-ke qhubeke nibhale kuma-comment ukuze-ke size ukuthi-ke umama ulapheka ugcina ngaphi. Siyabonga.